Ngikubingelele kuphi nakuphi la kufinyelela khona ke Ingizwe Online ngamagagasi omoya. Ngithi njengamanje eke Ningizimu Afrika, mina njengomlando waseMachunwini, uPresident of the Bhinca Nation, ngicela ke ukudlulisa esami isikhalo nesami isibabazo ukuthi inyembezi zesilo eke umfoka Dlokombane vuka udla amadoda indlula mithi yamakhosi, isilo sethu uMisuzulu kaZwelithini. Ngakho ke ayingeke zeyiwele phansi. Uhulumeni wethu waKwaZulu Natal nohulumeni wethu waseNingizimu Afrika usesifeyile kwaze kweqa. So I'm sending this application ukuthi asikwazi ukukhalelwa isilo ngalendlela esikhala ngayo, inyembezi zomuntu omdala nekhanda lezwe, ne number one citizen of our province and of entire Zulu Kingdom. Asikwazi ukuthi siyibone zigobhoza eke phezu komhlaba, zigobhoziswa eke uhulumeni wethu owathi uzosifaka ngaphansi kwamaphiko akhe. Awu, mntwana kaphinda angene, uvuke emathuneni ubone. Babazane mahaqa, eke uvuke emathuneni ubone imangaliso othe mawuflathela basala bazenza koThamsa Ntuli, ondunankulu eke oCyril Ramaphosa, oMatamela, bathatha ngaphezu kwakho konke ukonakala sebekwenzile phezu komhlaba, bathatha umnyango bawunikeza ibhantinti. UCyril Ramaphosa uthatha umnyango unikeza ibhantinti obaluleke ngayo yonke into. Izizwe nezizwe phansi komthunzi welanga zinamasiko azo, arts, culture, uhlanganisa nesport kanye nethiwa i-recreation. Njengoba uGayton McKenzie kwayena qobo lwakhe isiko kanalo, i-background yakhe ayinalo isiko, i-culture yakhe ukuspina imoto, ibhantinti, isiboshwa, udoti womuntu ongenandaba nongenanembeza noba Afrika nokuthi isiko, ingono yebele yesiko ithini, umsamo uthini, impepho ishunqa kanjani. Lowo muntu loyo angaphatha kanjani amasiko? I'm pleading to the president of South Africa, Matamela Ramaphosa, ukuthi noma inkinga singakanani, kodwa nelempofana liyabonakala mumva. Ngithi njengopresident wamabhinca, sesibatshazwe yonke indawo, sengifonelwe abantu abaseLimpopo, ngafonelwa abantu base eMpumalanga, e-Eastern Cape, eGauteng, bonke abathanda amasiko nabasiko mpilo bathi silimele. Nama artist wonke ayakhala. Art and culture, i-art is an entire showbiz industry which involve music and acting and practicing what is your born talent is and restoring our heritage and history. Look at Ishaka Ilembe. Those people have called me and said, "The president of the Bhinca Nation, can you be our voice? We are sick and tired." Njengamanje ngithi kuwe baba, ngicela wonke ama-artist akhona eNingizimu Afrika ayasafarisha, ayahlupheka, ane-depression, ayafa because they are unled. No one is leading art, no one is leading culture in the South African country. Njengoba uGayton McKenzie seshengise i-interest yakhe kwinto efana nesport kanye nebhola, ngicela lama department omabili njengamanje ahlukaniswe. Sicela amatamela uqhubeke nayo efavorite yakho le ewulokhunjana, i-way driver. Angaze ngimbone mina uminister, ungqongqoshe oyi-way driver kanjena. Kwabhola lolu bengenayo indaba nalo, lumele indaba nokuspina kwey'moto, kuze kwathathwa imali 100 million oqondene ne-arts and culture, wazofaka kwi-application yokuthi kutholakale izimoto, iFormula 1 izodlalwa la eNingizimu Afrika ngo-2027 for the first time, ngoba bekukhokhobiswa imali ethathwa, kwathiwa hayi, u-arts and culture vele i-department ethule nje, akwenzeki lutho khona because he has no interest. Njengamanje kuza i-Soccer World Cup, kwanede kwawina iBafana Bafana kade angayinakile, wasuka lapho wa-ride that wave, wazenza sengathi khona i-contribution abe nayo. Kunalokho ukuthi ecomplimente, abonge, wasuka lapho yena uzocomplaina ngokuthi kunabadlali abangakhethwanga aba favorite akhe and wenza ilethu interference, yabona. So ke manje ke into ebalulekile njengamanje engiyishoyo mina, ngithi uhulumeni wethu waseNingizimu Afrika, siyacela, ngangiwonishile njalo yokuthi le nkinga sibhekene nayo yokuthi kube nohulumeni oyinhlanganisela kanje. Sidida umseshi lapha, sidida umseshi Ngoba uthi uyasola, kuthiwa hawu, loyo we political position, ukuthi loyo ukuthi loyo ukuthi, kanti mawazi ukuthi makhona inja engakuphethe kahle, unqonqoza kubuphi umnyango, ke ukhahlele lo mnyango, kufanele kwazi ukuthi ke leyo nkonto yakho iqondile. Njengamanje ngithi uhulumeni Cyril Matamela Ramaphosa, hlukanisa leminyango phakathi, sitholele ungqongqoshe omusha ozophatha u-arts and culture, bese uGayton McKenzie aqhubeke nesport, ngoba i-department enkulu nayo ngisingayo yabona inama development nezinto eziningi ezixakile. Ngapha i-arts and culture is the heart of the nation. Even when the soccer player scored the goal in a field, in a soccer field, that soccer player dance. That is art, that is showbiz. That fans and players, when they finish or before they start the game, they sing that art. Where are those artists are being celebrated? Where are those artists? What are they earning? Ngiyabuza. We are suffering. Njengamanje fanele sazi iqiniso neqiniso lodwa yokuthi noma unkwali yenkosi esemephe kwentaba wayifutha impempe ngalelizwe, fanele ukonazi ukuthi akukho esingakwazi, akukho futhi singakuboni, akukho esingakubonanga, akukho esingakubonanga kuma head of committee, akukho esingakuboni lapha kuma lokhunjana, kumadlangalala commission. And this shall never go down like other inquiries, like other commissions. This will end in a positive way for the future generation, but in tears in you who have stolen the money of this country since 1994. If kungaskenwa wonke ama-akhawunti enu nonke baholi abaqala ukuphatha lelizwe ngo-1994 kuze kube manje, singakha ama-Dubai awu-4 kuleli zwe laseNingizimu Afrika. All the millions that are sleeping in your accounts, we can build four Dubais in this country, Dubais in this country. The way you are so passionate about looting this country and making your own, all in your all grouping political organizations since 1994 until today, you are non-existing, ngoba nonke you are a generation of one another and still looting. So therefore, can you do one favor for us? Can you do one favor for us, Matamela? Thatha uGayton, umnikeze isport, niqabulane naye le uGayton, bese emveni kwalokho uqoka omunye umuntu ozobhekana nesport, onenhliziyo yobu-Afrika, onenhliziyo yobuthina, yesintu sethu, owazi ukuthi thina singobani. I repeat, inyembezi zesilo ngeke iwele phansi, because all the money and the challenges that we are facing, the money is there, but we are prohibited to access the money that belong to us, arts and culture.